uPulengsley ohlala emijondolo yaseshiyabazali akasebenzi, ungumzali wezingane ezinhlanu. Utheza izinkuni ukuze akwazi ukuphekela umndeni wakhe emlilweni. Uthi sebelinde iminyaka emihlanu bethenjiswa ukufakelwa ugesi. Manje uyakuthakasela ukuthi usefakelwe isolar, okukhona ibhetri, amalambu amane kanye nendawo yokufaka umsakazo kanye nomakhalekhukhwini ukuze athole ukuchajwa. Manje nje riyalayita rihlele kahle endlini huyakhanya. Riyashaja, riyakhadisa. Kukhona namalamba asemgaqweni okuthiwa enze kube nokuphepha. Ezinye izakhamuzi zithi ukusebenzisa amakhandlela kuyingozi. Umasipala uthi usezinhlelweni zokukhulisa lolu hlelo. Ifaka ama-high mast, ama-solar nawo futhi ngoba kulezo ndawo ugesi awukho. Indawo zika-Eskom kahle siphathwe Eskom ibona abafanele uxhuma ugesi, but endaweni njengosezuzo kuhle eShiyabazali la eMngeni kunama-solar, ama-light, ama-mast lights afakiwe lapho. Okwamanje izakhamuzi zaseshiyabazali ziyakujabulela ukukwazi ukuthi zisebenzise isolar, abathi yenza impilo ibe lula. Londe Khatebe, SABC News, eHowick.